Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje engizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulona-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase, ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi mali, kumahhala nje ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli, kwenza ukwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizobe ngiza nazo, ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje. Ukuze ungakuphutheli izindaba njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba ngikulethele lona-ke namhlanje-ke laphana ngilethele udaba olubuhlungu ngendlela eyisimanga-ke laphana emva kokuba-ke kumenyezelwe ukuthi-ke seyidlulile-ke emhlabeni iy'ngane ebezisancane o-17 years no-13 years-ke laphana. Bekuthiwa-ke bezihlupha emphakathini-ke laphana. Kuthiwa nje kumele uma kuvela ukuthi-ke seyidlulile emhlabeni, kuthiwa umphakathi ububhiyoza ujabula uthi waphumula. Kuthiwa beqoqa nane-protection fee-ke lapha. Umama, umama-ke wazo ley'ngane-ke ungene ku-social media-ke ku-Facebook wafike wabhala wathi, I am so hurt ngeyona indlela, umntanami bendingahambi naye endleleni and andizazi izinto ebezenza kodwa kum ubengumntana. Ubengumntana njengomntana wonke, ubendiklinela lo mntana ethumeka, endithanda kakhulu, ekwakhuliswa, ekhuliswa nangenkonzo. Abantu basecaweni Assembly of God bayamazi ebhilivi. Kwasestradini sami uyaziwa ukhuliswe njani kumamami. Thixo mandincede, Thixo mandincede ndide ndigqithe kule meko ndijongane nayo, kusho uma wakhe. Wazo-ke ley'ngane ukuthi-ke iy'ngane zakhe bey'hlonipha, bezimklinela endlini futhi-ke bey'khuliswe ngenkonzo laphana-ke. Koda-ke umphakathi-ke usho-ke okunye-ke kona-ke lapha. Mina kuma-comment section usho uvo lwakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba-ke lolu bese wenza okulungile nje ungixhase ungaphumuli ucindezelanga-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ngisho nesenti elimnyama khona uzokwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba ezintsha engizobe ngiza nazo, ngikufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.